uJessica uyakuthanda ukuya ezitolo. Uthanda ukuthenga izingubo zokugqoka. uNhlanhla akakuthandi ukuya ezitolo. Kodwa udinga ukuthenga ukudla. uJessica uyabuza, wena udinga ukuthengani namhlanje? uNhlanhla uthi, ngidinga ukuthenga izinto eziningi. Inhlanzi, inyama yengulube, inyama yenkukhu, inyama yenkomo. uNhlanhla uyabuza, wena udinga ukuthengani namhlanje? uJessica uthi, ngidinga ukuthenga izinto eziningi. Isigqoko, umgexo, amacici, noma isikhwama sezandla. uNhlanhla noJessica bathenga yonke into kanye kanye. Manje sekuyithuba lakho. Wena udinga ukuthengani esitolo namhlanje?